Ngiyabingelela bazalwane. Ngibingelela ubaba Mthibande. Ngibingelela umama Mthibande. Ngibingelele ibandla lonke nabefundisi ngokuhlukana kwezihlalo zabo. Ngegama likaSomfelo wethu Jesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Lo okhulumayo bazalwane uNosipho wakwaNdodana isibongo ngokuhlala ngila itshela emnyama ekhaya ese-Eastern Cape ngaphansi kobuholi bukagogo nomkhulu Buthelezi endaweni yaseShongwe Mdeni khona la eCape Town. Bazalwane ngisindisiwe ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngithi glory haleluya nje ngizwa enhliziyweni yami ngigcwele ukumbonga uNkulunkulu. Ngizwa kumnandi empilweni yami. Ngizwa kukuhle konke bazalwane. Ukwamukela uJesu kuyinto enkulu emnandi. Bengikwenza ukukholwa ukusindiswa kodwa bazalwane ngikholwa ngigxabalazile. Ngihamba endleleni ngibuye ngilunguze ezweni. Benginakho konke okwenziwayo ezweni. Nginawo amawivu, nginamagoda, nginamabhulukwe, nginakho konke. Ukubonga bazalwane ngibonga ukungena ekhaya lezwi okungenzile ngakwazi ukuhlukanisa ukuthi kahle kahle insindiso iyini ngoba ngathi mhla ngangena ekhaya lezwi bazalwane ngaqala ngabhala ukuvuma izono nami ngaqala ngahlukanisa ngisho ey'ngubeni zami ngathatha bengakudingi bazalwane ngazipakisha umthwalo ngahamba ngophisana ngawo ukuthi ngaphuza ukuzwa ukuthi ingubo ungasayidingi baba ngoba wabuye wayichaza indaba yengubo ukuthi ungasayidingi ufanele uze nazo enkonzweni yokushisa. Mina ngasiza nokuphisana ngazo bazalwane ecreche la ngishiya khona ingane ngoba uma sekufike ukungcwele kwaNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu sengasafuni lutho okungcolile kuwena suke sekuzenzakalela ungakhona ingathi khona into ekuphushayo ukuthi ukwenze lokho okufanele ukwenze bazalwane. Ngiyabonga kakhulu kuya ngiyabonga bazalwane kumnandi ukusindiswa ngiyayizwela ubumnandi kule ndlela engiyihambayo njengamanje. Ngiyabonga bazalwane ukuba sekhaya lezwi kudlalile indima empilweni yami kakhulu. Ngiyabonga bazalwane ngingadli isikhathi. Ntambama ngisaya nasemsebenzini bazalwane. Uma ngibona ukuthi ngathi inkonzo iyadonsa ngizobuye nginyamalale. Cela inkosi bazalwane ukuthi ibe nathi uJesu Kristu inkosi.